Ah, Ngithanda ukunibingelela emagumbini amane omhlaba eSouth Africa yonke. Kusayena ubonga lwaMkhize bafowethu wesibani media. Bingelela abalandeli bonke abasithandayo. Ngeke ngisho ngithi senginemndeni wami owesibili. Bafowethu kumina senomndeni wami wesibili. Ngendlela engithanda ngayo noma engithanda ngayo. Bafowethu sibhalele uMadludla la. Uthi unenkinga afuna simlungisele yona. Kusho ukuthi mama uzobingelela ababukeli ekhaya. Mase uyabachazela ukuthi ubani wakabani. Yini inkinga edala ukuthi uzobhayela isibani media. Ngiyanibingelela abalaleli emakhaya. Ngibingelele nonke South Africa lo okhulumayo uMadludla. Ngibhalela isibani media ngoba nginenkinga ngendaba yemali yestokfela. Ebesisidlala ekuhambeni kwesikhathi imali ayibange isaba njengoba injalo kufanele ihlukane. Kuhambe isikhathi la kumele kuhlukane khona imali imember ayikwazanga ukuthola imali yazo ngenxa yababa othe wakhwabanisa kulezi imali zestokfela. Imake ma. Yebo. Ubaba ngendlela obubhale ngayo. Ubaba naye beyimember. Ya beyimember yestokfela baba. Ubaba uthe sethole yakhe imali. Kwase kwangena abafana bazonibamba inkunzi. Yebo kube njalo uthe angathola ubaba imali kwase kungena abafana eminyango bazobamba inkunzi basijamisela ngebhamu bathi wonke umuntu alale phansi. The njalo bathatha imali baphuma bahamba babaleka nemali. Imake yena bangayithatha kanjani yakhe imali? Eyakhe imali abayithathanga ngoba bese eyitholile yakhe. Uthe angathola yakhe base beyangena labafana yilapho singakwazanga ukuthi thina siyithole yethu. Ngoba manje ibikade ingakafiki izandleni zethu. Manje wona mawahamba wedwa bapha abanye mhlamba abantu ozawini. Ozakwethu bathe bayasaba ukuza. Ngase ngithi mina ke angizimele ngoba imali le eyami estokfela. Ngeke ngikwazi ukuthi ngaqala unyaka ngishaya imali izingane zami ingadli egcineni ngingakwazi ukulanda le mali yami. Kwaphela izingane zami idingeka idlile sibone ukuthi bengisebenzelaphi unyaka wonke. Hako niqinisile ma ngeke ukuthi imali oyidlala unyaka wonke udela idinga ngoba uyazenza. Mase ugcina uyathula nje. Imake ma ubaba mhlambe yini idala ukuthi wena usole ubaba ukuthi kungenzeka ukuthi yena uthathe le mali? Ubaba ngiyamsola ngoba uthe ngangena labafana imali ithathiwe yonke. Sengiyezwa ubaba ukhuzwayo sekwazi ukwenza imicimbi yeyinkomo eziwu2. Leyo mali ngabe uyithathephi? Ngabe ivelephi leyo mali? Thina singakwazanga ukuyithola yethu imali na? Akasebenzi nibabukhuzwayo. Akasebenzi babukhuzwayo. Akanazo futhi ingane mhlambe. Unazo izingane Ezisebenzayo. Ayisebenzi izingane zakhe. Ayisebenzi. Kane umuntu bethola ngamalini? Umuntu befanele athole 20,000 eyedwa. Okusho ukuthi yena wakhe 20,000 baba ukhuzwa utholile. Utholile babukhuzwayo. Thanga uthola wakhe ufaka ephaketheni baqhamuka abafana. Bazosilalisa phansi. Manje ke uyaqhubeka manje wenza lo msebenzi. Yila esidala ukuthi simsole khona ke manje ukuthi le mali uyithathephi ngaphela nala uhambe no20,000 owodwa. Lenye inkomo ya no 20,000 athenge ngayo le inkomo esibili uyithathephi thina singayitholanga imali yethu estokfeleni. Mina kuyangixaka lokho. Kumele sitshela babukhuzwayo ukuthi le mali ngabe uyithathephi na engasebenzi. Nali report lo daba ma emaphoyiseni. Asange sel report. Why na report ngaphela icala leli? Kona kuyicala kusho ukuthi nje nathi asicabanganga kusho ukuthi sayathatha nje nangolaka ukuthi nje sifuna uyibambela thina ngezandla ungcono. Yebo. Sibhekele thina ukuthi isimo simi kanjani kuhamba kanjani. Kusho ukuthi into esibizela babukhuzwayo. Ukuthi babukhuzwayo sizoza ukuthi lo msebenzi kade wenza uwenze ngani ngoba ngeke u20,000 uthi angathenga inkomo ezimbili aphinde kanti uma uzokwenza umsebenzi fa kube khona nembuzi mase inkomo ezimbili nembuzi faze ube mbili mase uthenga notshwala nje usithenga utshwala obungaka ke manje no drink nayo yonke into nokudla
yena imali yokuthenga lezi zinto uyithathephi? Hayi, Ikona lokho esizokubuza kubabukhuzwayo. ya ikona lo sikudingayo impela. So Sacela uma nje. ngabe ubabukhuzwayo ethi le mali ade eyibekile, Hayi akwazi ukuthi angabeka imali baphuzwayo engasebenzi imali engaka. Hayi akwazi. Ibona nje sicela ukuthi sicela nisibizele yena sesikhulume naye nje angizobika lo daba ngicela nje ukuthi akavele ayasichazisela ukuthi kahle kahle le mali uyithathile eqhamuka sezokwenza iy'nkomo eziwu-2 emva kokuba sehlelwe yilesi sehlakalo sokuthi siphuce imali. hhayi ke simcele ma ngenhlanhla vele usekhona, useke emotini, zocela ubhuti asilandele yena. Bhuti sacela usicelele babukhuzwayo ke sizwe ukuthi yena unolwazi ukugcinaphi ngale nto eyenzeka. Babukele emakhaya ningabaleki, siseyolanda babukhuzwayo ke sizwe yena ukuthi mhlawumbe unalo nolwazi ngale nto eyenzeka. Siyabonga. Babukeli sesibuyile manje. Nangi babukhuzwa usekhona. Ngizobingelela babo wami. Sawubona nishani? Siyaphila baba. Hayi siyaphila. Ngicanti ngicela basho ukuchazelile emotini baba. Mina ngubonga wamkhize ngaphansi kwesibani media. Sibhalelwe umama ngicanti yamazi umama seceleni kwami. Yebo ngiyamazi manje. Sibhalelwe umama. So uthe khona into acela ukuzoyikhuluma nawe. Angayitholi kahle ufuna umcacisele kuyona. Futhi sizocela umama Mdludla na ngoba basacela umbingelele mase uyamtshela ukuthi yini edala ukuthi uzombize la kusibani media. Ngibingelele babukhuzwayo. Yebo. Yeah, ngithe angize la kwisibani media ngizokhala kubo. Ngicela ukuba bangibizele wena. Kuba ke uzongichazela ke ungicacisele mayelana nesitokfela lesisidlalayo. Ukuthi sehlelwe inkinga la. Sabanjwa lesitokfeleni sakhonjwa abafana. Uthe masikhonjwa abafana ubabukhuzwayo esidlala naye kulesitokfela. Uthe angayithole yakhe imali wayithatha wayifaka ephaketheni. Uthe mayiseyifaka ephaketheni babukhuzwayo wasengena abafana basikhomba ngezibhamu. Basilalisa phansi basikhomba ngezibhamu bayithatha imali esitokfela yahamba. Mhlambe ngabe kudalwa yini lokho ukuthi wena mase uyitholile yakhe imali bese singenelwa abafana ethi singabe sayithole yithi imali. Ekubeni wenza umcimbi weinkomo eziwu-2. Kungabe kwenzeka kanjani lokho? Hayi leyo mpendulo nje intelula leyo. Angithi ke phela mina ngayithola kuqala. Kwaqala ngegama lami. Izinhlanhla zehlela nombani. Mina ngehlelwe izinhlanhla ukuthi ngibe sekuqaleni. Okomcimbi okwakwami lokho ukuthi mina bengulungiselele kanjani umcimbi. So ke kusho sonke isikhathi mawuzokwenza umcimbi uyalungiselela kusenesikhathi. So ke manje angazi ukuthi mina ngisolwa ngokuthini ngoba mina eyami imali bisisephaketheni. Labantu bebethatha imali bayithathe ngenhlanhla yami namadlozi akithi engibhekile ukuthi mina ngisinde. Angihlangane nezinto eziningi angazi lutho mina. Manje mina ngibizelweni ngisolwa ukuthi ngenzeni ngoba angenzanga lutho. Ngithole ngokwami kwabuyela kumina ngokwami. So ke mina ngiyanikhalela nje nini ningabanga nisayithola. Cha inhlekelele ngempela lento eyenzekile ngoba nami angihlangani nayo. Babukhuzwayo uchaza ukuthini mhlamba mawuthi inhlanhla yakho. Ngokwakho usho ukuthi thina sehlelwe yibhadi ngoba sabantu bamabhadi wena unenhlanhla wena wedwa. Kusho ukuthi ibhadi mangabe kuyibhadi sihlukene asizalwanga emzini efanayo. Kusho ukuthi mina ngibe nenhlanhla ukuthi ngibe unumber 1 okunikwa imali ngoba nombani njoba wena nje ubu number 2 kusho ukuthi njoba ungayitholanga nami ngehlelwe inhlanhla yami angazi ukuthi manje ungangiblame ngokuthini lapho ke mangabe ungisola angihlangene nokusolwa mina yabo ngoba mina ngithatha ngokwami nami njengoba besilaliswa phansi ngalala phansi nami nalala phansi kodwa mina ngenhlanhla yami imali yami bisisephaketheni. Okungisolisayo babukhuzwayo la uwena umphathi wesitokfela. Mawuphethe lesitokfela yini kuphume izwi lokuthi yaqala ukunikezwe wena mase kunikezwe wena imali bisiyanyamalala. Kungani? Uyabona njengoba ngumphathi wesitokfela nje. Ukuphatha isitokfela lokhu nami isikhathi esiningi vele ngijwayele kuba umphathi njengoba
umphathi weinsizwa la endaweni. So-ke manje ukuba umphathi into engiyijwayele, so-ke ngabona ukuthi kungcono kube mina engisiphathayo lesitokufela ngoba ngumuntu othembekile plus futhi ngumuntu oyihambela inkonzo, yabona, angibenzi ubugebengu njengoba ngangimtsheli wasekuqaleni, futhi nani nomphakathi uyangazi nje ukuthi akho ubugebengu engibenzayo mina. Hayi kuyangixaka lokhu babukhuzwayo. Njengoba umphathi walesitokufela nje, hayi kuyangixaka impela. Utheni ma uba umphathi walesitokufela uthi mase kuhlukaniswa imali bese wenza umcimbi? Kade uhlalele nisonke lesikhathi ungawenzi lowo mcimbi. Ingoba lo mcimbi lona nganguhlelela ukuthi mase sihlukanisa istokfela ngobe senginezezelela ngalokho ebengikubeka eceleni kwestokfela. Nezizele ngale mali estokfela kulokho ebengikubeka eceleni ngihlanganise bese kuphuma lo mcimbi lo bekufanele ngikwenze. Awu, ngoba babukhuzwayo wena usebenzi nje. Uhlezi ukhala ngokuthi awunamali, awunalutho. Iyiphi le mali obuyibeka, ubuyithatha leyo mali? Ngoba ubufika la uzoboleka imali la kuthini? Ikanti phela kubuye kube khona enye into ekhona. Mawuyindoda kufanele uhlele uzama. Sidlala lotho lana, siyagembula senze yonke into. Ezinye izinto ziyakwehlela nje esinye isikhathi wehlelwe inhlanhla leyo encane. Buse uthatha lokho ukwinile ukuthathe ukubeke undandanise. Manje futhi ngeke futhi ngitshele izwe lonke emakhona ekuncane engikutholile kulotho. Uyayibona leyo nto? Hayi babukhuzwayo. Hayi ngeke akuyonhlanhla. Mama, Indaba uzoba nenhlanhla la esitokufeleni, ungabanga nenhlanhla kumalotho la owadlalayo. Ingakho nje njengoba ngishilo kwasekuqaleni ngithi yabona ngeke mangiwinile kwilotho kukhona lokho ngoba ngeke ngibathole no 4 numbers no 3 numbers no, yabona, ngeke ngihambe ngimemezela ngoba abantu bangaze bangibambe, uyayibona. Ngiyathatha ngibeke ngoba ngiyazi kuno 20,000 wami okhona vele ongilindile ongizohlanganisa ngawo ngoba vele inhloso yami ukwenza lo mcimbi lona ekade ngiwenzile. Mawami, sacela ukuzwa la kuwena. Nihlukanisa kanjani istokfela? Hayi ngithi nansi imali sikhona nanka ama members. Nenza kanjani? Sike sibeke la phambili emdibini imali, then uzobe sekuhlukaniswa ke. Thatha kubala isibalo salowo anikezwe imali efanele anikezwe yona. Kuphinde kanjalo isibalo anikezwe imali lo anikezwe yona kuze kube nje kuyaphela. Kanti ngale nkathi nihlukanisa imali umnyango usungavaliwe yini? Usuku usuvaliwe nya. Umnyango usuku uvaliwe. Indawo enihlukanisela kuyona ayina gate. Hayi ayinalo igate. Abafana bangena kanjani? Bangena kuvaliwe eminyango. Ukuthi bawuthathaphi ukhiye ngoba futhi aqhikezwanga. Ukuthi bawuthathaphi ukhiye ilento engisolisayo mina kubabukhuzwayo. Nihlukanisele kaba imali ma? Angizwa. Nihlukanisela kaba imali? Sihlukanisela khona ababukhuzwayo njengomphathi westokfela. Ubabukhuzwayo uthola imali yakhe? Yebo. Kwase wangena abafana? Wangena abafana. Abafana futhi abaqhikizanga? Abaqhikizanga abafana. Phinde kuzoba yikwakhe la babukhuzwayo. Emva kokuthola imali yakhe ukhuzwayo sengena abafana? Yebo. Babukhuzwayo? Engathi lana ngiyasolwa ngento engayenzanga ngoba phela lapha eminyango kwangakhiwe sasibuyisele isicapha. Sasisibuyisele nje isicapha sihlukanisa imali yethu just ukuhlonipha imali. Nani niyazi ukuthi imali mangabe kukhona imali akufanele ngoba ihlo liwela umfulu ugcwele. So-ke akufanele kubone abantu sabuyisela isicapha esahlukanisa imali. Kwathi kusabalwe le yami imali ngayithatha ngayifaka phakathi ngisalindele ukuthi next nakho-ke sekungena abafana. Yini yadala ukuthi baba njenganomphathi westokfela ungawukhiyi umnyango njenganokuthi iyangane kwakho la? Yini yadala ukuthi ungawukhiyi umnyango? Uyabona ukukhiya umnyango lo kwesinye isikhathi ke kube yinto engeyinhle ukukhiya sihleli sibaningi endlini. Ukhiyelana usaba bani uhleli kwakho, usaba bani omsabayo kwakho? Ngoba siphila kwesinye isikhathi manje. Izwe nesiphila kulona alisafani nesikhathi nini nikhule ngaso. Uyabona njoba ngiyinduna yensizwa mina nginesibindi kabi angisabi umuntu. Okay. Baba uyinduna yensizwa. Bangenile abafana kuphi wena okwenzile ezumuntu
as umuntu oselento zilo seyitholile imali yakhe ikuphi wena okwenzile kodwa kahle hle mase sikhuluma iqiniso nawe wena mfowethu ungenze njani umuntu mase kukhomba ekuhlohloloza ngesibhamu mina ngikhuluma nje uba phela lana emhlabeni mawuyinduna yensizwa uphatha induku izinduku zami zaba kude izinduku zami ukuthi manje ngizokwenza njani ingakho ngikubuza baba ukuthi uhaye ungakhiyanga wathi akukho right ukuthi kukhiwe manje nalencazelo yakho ukuthi akukho right ukuthi kukhiwe abantu bengaphakathi kanjani nihlukanisa imali wazi ukuthi imali akekho umuntu ongayifuni imali kusho ukuthi lana niyangisola umthetho wenu nawe usuhlangene no ungazohlala mina baba ngikufaka imibuzo kuphela ngikusoli baba abona umsebenzi womuthi ngisola abantu ngisoli mina baba manje kodwa mina ngibona engathithi ngiyasoleka manje no angicela ukuthi uzwile nomadludla naye bengimfaka imibuzo ngoba khona le information engifuna ukuyithola njenganakuwena manje ngikufaka imibuzo khona le ngifuna ukuthola uyabona le ndaba lena eyokungena kwabantu eminyango angeke kusho ukuthi kufanele ngiyibeke ngokuthi nje asinakanga indaba yokuthi kukhiwe futhi amukho wakhumbula indaba hayi baba ungakusho lokho wena kade usho manje ukuthi wena awusabi muntu shothi umnyanga awukhiyanga ngoba wena wazi ukuthi awusabi muntu wangasicabangela thina le mali yethu sengisholo phela egameni lokuthi njengoba ngingakhiyanga nje amukho omunye wathi hayi bo babukhuzwayo asikhiye phela wena njengomphathi westokfela awucabanganga nana ningikhumbuzisanga phela uyabona mangabe usubona imali nami ikhanda laseliduma imali ukuthi ngijahe ukuthola ongokwazi usazokhuluma wakhuluma wena usazokhuluma le mali musani ukungilemba ngobe ndengalidlanga ngeke baba wena usohla usuthi inkomo eziwu2 ezethi ingane ilambe ika nawe wawukhona nje sidla inyama ngeke baba ika nawe wawukhona sidla inyama nawe wayidla inyama nje siyabuya sasidla inyama wayidla inyama naye wafika ngamemile angifikanga baba angafika kanjani imali yami ngingayidlile awufikanga wena angifikanga baba akusho ukuthi awubonanga kahle sho ukuthi awubonanga kahle kodwa incwadi ngangikubhalela wayibhala impela incwadi ngathi mina ngeke ngize ngiye lapho kuthathwa imali yethu lapha kulo wamuzi ngaya kanjani lo wamuzi sithathelwe imali yethu khona hawu mina kusho ukuthi mhlambe ngaba angibonanga kahle ke noma abantu babebaningi kakhulu mhlambe kwabanenkinga hayi uyadideka baba ngeke mina ngitshethwa ukhona hayi le nto baba sibhekise ngakuwena ukube le nto yayenzeka kuwena ukube le nto yayenzeka kuwena baba kuthathwa imali yakho ithole umunye wena awuzocabanga ini kuthathwa imali yami kanjani ke manje nami le stokfela baba cha ke lapho ke kusho ukuthi udaba phela kwakufanele luye emaphoyiseni ukuthi sithathelwe imali yestokfela angazi ke mina esami isidingo sokuthi mhlambe ngiye emaphoyiseni angizange ngisibone ngoba mina eyami imali ngayithola baba ikwakho lapha wena umphathi westokfela wena futhi uqhamuka nephuzu ukuthi wakufakiwe emaphoyiseni kodwa manje uthi isidingo usibonanga ngoba yakhe imali wayithola njenganomphathi westokfela wena okufaka uyothula la uyovula icala police station uyabona amaphoyisa amanje uyabona noma ungayikhuluma into nawo ingakho umuntu ayabe nokungabaza ukuya emaphoyiseni noma ungayikhuluma ufike uyoreport udaba lakho amaphoyisa athathela kude kakhulu phela nje engakusho mina sisaphenya ukuthi ngempela ngabe ubani ngoba phela kusho ukuthi abantu bendawo laba benze lento yabo sisaphenya nisaphenya uphenyo lakho ke nje wona umuntu osaphenya sikuthathela kubeka okwamanje na imkhondo angakayizwa kahle kodwa ke ngisalandela nje einyaweni ezithendeni ngifuna ukuzwa ukuthi phela kwenzeke kanjani ngoba nami lento ayingiphethe neze kahle ukuthi amalunga ami estokfela esidlala nawo angabi namali so ke manje nginenkinga kwayimina ngoba lento isibuka isijika manje isikhomba mina yabo isisola mina kodwa manje na futhi njoba efika ehamba yedwa laba abanye bayabona ukuthi cha angihlangene lana njengoba umphakathi ungihlonipha kangaka bayazi futhi ukuthi ngumuntu oyihambela isonto yonke lento ukuthi ngakhwabanisa indaba yokuthi akuzigebengu lana ngeke ngiyenze into efana naleyo mina ngumuntu okholwayo mina ukhona umkhondo kodwa utholayo baba umkhondo engisawuthola
angakayezwisisi kahle khona omunye oke wangifanisela owabona abantu ababengena wafanisa ubuso bomunye womunye kulaba bangena. Kanti So-ke, babengazifihleli nobuso labafana. laba abafana babengasifihlile ubuso ngoba phela thina bangena basibhekisa phansi. Yabona abantu bebezongena bevele besebethi ibhamu besebekhipha ibhamu ngivele nilale phansi athi phansi bheka phansi ungangibuki. Yabo umbona umuntu uthi pheshe ngamehlo kancane bese uyalala. Babengasifihlile. Mawa. Kanti yamuzi baba ukhuzwa wathi uthini? Hayi ngiyamuzwa ubakhuza ave ngingajabula mase aqhubeke nophenyo ukuze sithole isiphetho sale ndaba ukuthi sithini kodwa yona imali yesitokufela hayi lokho siyidinga bakuzwa uyayazi lento yena. Kodwa ke lento uMamdludla iyangicasula lento ukuthi kusoleke mina. Ingidina ngempela. Uyabona ngendlela engidina ngayo. Ingidina ngempela ngoba manje uyena yedwa ohamba lolu daba oza kumina ozilana kumina. Akuzobizwa mina. Mina ngibe ngingenzanga lutho ngimsulu. Iyangidina ngempela. Uyabona nje manje ukokuqala lo mfazi lona lo uneyindaba. Iyona lento ezodathi sixabane kakhulu futhi naye, yabo. Uneyindaba engekho usola mina vele futhi kade aqala ukukhombisa ukuthi akangifuni. Akangithandisisi. Iziphi zona lezo ndaba? Nana kuze kube angene, ukuze kube angene la stokfeleni. Wafakwa ngekhwapha nginqaba efakwa uMadlamini. Efakwa uMadlamini. Manje uneyindaba too much. Uyabo, manje kodwa manje ukusho ukuthi mina umuntu angangifuni. Lento ezodathi siqhubeke singezwani ngempela, ngangamfuni. Manje useqala lento yakhe ke manje, uyabo. Ongamfuni ngoba uneyindaba. Ngoba manje unezindaba nokudelela, uyedelela lo bhasi. Ngabona ukuthi uzoba impethu kulestokfela. Yena futhi Uyena futhi bahleli bonke abantu lapha yena uyeza yena. Uyabo. abantu bahleli yena kuphela. Futhi kuyimanje nakuthi yazi angazi yazi. Hawu baba khohlwa ngeke ungenze lutho wena khipha imali yethu udlisa ithi. Uyazi ngoba manje ufuna ngivuma into engayazi. Kuthi ayimbambe ke Awufuni nje ngoba amaqiniso ahlala obala. yabona nje ukube khona induku yami manje ngabe mhlaba ngenduku. Hawu ngeke idala lapho baba. Hawu idala ngeke. Hawu umlokothe. Ngcono ngimshaye ngempala. Hawu ngeke umlokothe Cha baba. ubona konke lokho baba akukho right. Ngoba manje uyabona yamuzwa nje uyayinika ngikhuluma naye. Ngoba inkulumo zakho Yazi mina baba angiqondile ukukuthatha. uyazi le ndaba iyangicika uyazi wena Ungangikhombi kanje ungangikhombi kanje. lalela sizoxabana ungangikhombi nawe. kanje. Yini wena wafika kulestokfela nempethu wena wafika nempethu kulestokfela. Lalela lana ngiyakutshela khona manje uzophuma uhambe lana. Ngeke ngihambe ngeke ngikhisho wena. Ngikhiphe kwayila Ngeke endaweni. uzungifukule lami. Ngiyakutshela Ngeke uzungifukule lami ngeke. Akwazi. Soxabana. Sizoxabana ngiyakutshela ngoba manje wenza impethu la endaweni wena. Wagcina ubashaya hayi mina. Hayi lutho. Lalela. Ngeke ungilokothe. Wemfazi ndini. Ngeke ungilokothe. Wemfazi ndini. Wendoda ndini. Ha yilofazi Wendoda ndini. Ngeke ungilokothe. Bahlala phansi uthe Angena umfazi wakho mina. uthe wena umphathi weinsizwa. So angibona ukuthi kufanele umthetho ngabe uyawazi ukuthi ungashaya umuntu esifazane. Cha ukuthi iyangicasula inhliziyo yayiphakela uyangicasula ngoba manje ungi-isolate ngedwa estokfeleni sibaningi laba abanye ababalingani yini akhetha ukuza kumina acabanga ukuthi mina ngenze lento ngokuthi ngenze umsebenzi wakwami kanti unjani lo mama lo uyibethu lento engayibona kwaseqaleni ngathi ungamlethi wamncengela uMadlamini ngaze ngamletha ngavuma. Angifuna ukubona yona le misebenzi yakho yobubi. Neminyaka emingaki baba lesitokufela nidlala? Hayi unyaka wesibili lo. Oqala ngibanjwa. Hayi asake. Senizobanja wesibili. Oqala oba umphathi waso. Kwakukhumalo. Kwaphuma ukhumalo wangena. Kwangena mina. Naseniyabanjwa sukukwayini. Wayesehlele kahle eminyaka emibili yonke. Hawu ngahlala naso wenza umsebenzi. Ngiyakuzwa baba. Mina lento yakho ukuthi awulivulanga icala ingiphatha kabuhlungu. Umuzi wakho loya. Beside ukuthi babezobamba imali yestokfela. Labantu behlisa isithunzi emzini wakho njenganenduna yensizwa. Basithatha isibindi singawo sokuthi bazongena emzini wenduna yeyinsizwa umuntu ohlonishwayo endaweni. Mophethe insizwa phela uyahlonishwa. Awuhlukile nenduna yenkosi. Yini edala ukuthi ungayikuvula icala ukuthi
for ukhohle ukuthi okay bathatha imali estokfela wakusho ukuthi vela niyimise ukuthi ngivula icala ngokuthathwa kwemali uvula icala ngokuthi kungene abantu emzini wakho bephethe ibhamu why ungakuvulanga ungayanga lapho uvula icala ngalokho Uyabona amaphoyisa namhlanje ayawuyekelela umsebenzi. Ngiyalibona iphutha lami kodwa nakho lokho ngaphambi kokuba ngize ngingaye ecala ukuvula icala. Nganginokuthi nje vele ngiyaweya amaphoyisa awasebenzi neze ngendlela egculisayo. Uyothola ukuthi bazongitshela ukuthi basaphenya. Yingakho uphenyo ngizenzela mina. Njoba sengizwile nje kancane ukuthi khona abambona oyedwa wabo. Okufanele ngithi mase ngimbonile bese ngiyakwazi ukuthi ngiye emaphoyiseni ngithi nangu usibanibani. Njoba nami ngiyilunga lomphakathi, ngiyinduna lana. Ngiyombamba ngezandla zami ngimqhube mina ngimise emaphoyiseni ngoba amaphoyisa azoletha sambheke. angani baba uthi amaphoyisa azobe sathi ayaphenya wena manje ungitshela ukuthi uyaphenya namaphoyisa akufundele lokho wena ukufundele lokho Uyiqiniso lelo ukuthi amaphoyisa wena sowutshela mina futhi ukuthi lo muntu musu umtholile uzombamba ngezandla zakho ngizombamba mina ngimqhube ngimise emaphoyiseni. Sengithe futhi kumtitinya kancane. Phela ngiyona into okudlala mina ngiyawufaka umshini. angani sekuyicala futhi lena Akulungile phela sobona khona phambili ukuthi icala ngizothi umtitinya hayi ukuthi ngimlimaze ngomtitinya. uma Mdludla mina ngimsoli baba ngakwenzile wena bekufanele uhambe uyovula icala ezi umuzi wakho ukuze nawe uklini igama lakho ngoba yingakho besola wena baba Hayi bandla hayi kodwa ke ngempela mase sikhuluma kahle ngempela bebe uright uMamdludla umethe angivule icala kodwa ke angikwazanga ukwenza lokho. Kunganjani ke okungenani ke mhlambe ke ukukhombise ukuba msulwa kwami ukuze babone nje ngimsulwa angonanga lutho uyabo. Ngivesane ngizame ukuthi ngoba phela vele senginenjwe nganenjwa ngizama ukuthi le mali ke ngibakhokheleke le mali zabo engazi nami zoyithatha ngizokhokha kancane kusho ukuthi mina ngizozama ngazi ngoba phela laba nolotho bayadlaleka. cha ngeke baba uzoyithatha le mali engaka labantu uwedwa ungasebenzi ngoba phela lo 20,000 lona sengiwusebenzisile owami u20,000 bekuzoba ngcono uba mhlambe ngibanika wona ngizoyithatha apha imali kodwa ngizozama ngizokhipha lokho okuncane ngoba vele iphakethe lendoda alaziwa. Ngizozama ngiyabadlala nolotho asithembe ukuthi ngizosizakala ngoba vele inhlanhla yona nginayo uyabo. Ikhona inhlanhla emangonini ngizozama bakhiphele kancane imali baba uzobanikeza labo 20,000 yini uzokwenza kanjani kona kuzoba nzima asithembe inkosi ukuthi izongipha amandla. uthini baba Kunabantu nami kukhona abantu engizalwa nabo abanezimali kunokuthi igama lami lidicilileke phansi. Kungcono ngingazama ukuthi ngifune imali kubona abangeke bangikhokhisa mhlambe noma ngizobachazela inkulumo isimo njengoba sinjalo bangisize ukuthi ngibe ngibabambisa kancane till nami ngize ngithola amandla. Kungcono ukuba nesikweletu ekhaya no kodwa ke kubantu bakini yabo ungcono uvula isikweletu kubantu bakini kunokuthi igama lakho lidicilileke phansi. konke lokho baba ucabanga wana kumama esefika nemidi Cha ngiyacabanga ngoba phela manje ngiyabona ukuthi Nkosi yami mina ngiyena nomuntu ojwayele ukuhlala endabeni yamacala kodwa manje yabona sengiyabona ukuthi hayi ngeke ngisho nasenkonzweni bazongibuka njengomuntu ongemuhle ongekho right yabo. So ke ngcono lento sizama ukuyilungisa ngenye indlela ayingiphathi neze kahle yabo ayingiphathi. sicela ukucacisela mina nababukeli noma Mdludla baba le ukuthi uzobakhokhela kancane uzokhokha into engayazi ukuze ngiqede umsiki. uzobanikeza umuntu 20,000 wakhe noma izodivide kulo 20,000 wakho awuthola wena No ngeke uyabona ngoba bakhalela ukuthi mina ngathola u20,000 ngedwa yineza lokho. Kusho ukuthi akufane nokuthi phela sihlukanisa le mali yami hayi ukuthi ngizokhipha u20,000
ngizokhipha kule mali lena nami engangiyitholile lena engayithatha kuyiyona yestokfela ngoba iyona eyiqondene nestokfela ngibahlephulele ngihlephule ngibanike sicaze yona sifane sonke nibangaki kwisitokfela baba su-10 no-10 no okay hayi mama nangu baba ethi ucabanga ukuthi kulo 20,000 wakhe awuthola anihlephulele kancane Hayi ngakujabulela kakhulu lokho baba uze nathi sithole ukukhululeka emoyeni. Hayi bese sibuhlungu impela ngempela. Iy'ngane y'bhekile emakhaya ukuthi zizodla okhisimusi. Omama uhlokanisile isitokfela. Hayi kanti lutho akulunganga lutho ngakujabulela kakhulu nje ubaba mangasenze njalo. Yebo. hayi okwamanje mama ngeke ngithi bonga ngoba uzothi uyabonga mhlambe egcineni ugcina ungasayitholanga into yakho obonga kahle mawuthi ubaba usegcine selungisile kodwa ngelinye ilanga makwenzeka into kanje baba nomama nijole ukuthi into niyambisa ngomthetho kwamanje indlela enihambisa ngayo iyona edala ukuthi baba ugcine nawe ususoleka mhlawumbe ubonge uzusoleka ukuhambise ngomthetho hayi kona kuyezwakala kusho ukuthi-ke lapho-ke iphutha lezi ukuthi kodwa into eyinkinga la emhlabeni manje neyenzeka kulesi sizwe samanje namaphoyisa nje nawo anobugebengu bawo asathembi lutho ukuthi uthi uyamreporta umuntu kube khona ojika ngalena afumbathisa imali yabona yuthi uvula icala linyathelwe ngeenyawo igcine liphelele obala nje ugcina ungasazi ukuthi kumiphi manje sekufanele wena uloku suku uyobuza ukuthi hayi leli icala engalivula ingakho singasawathemba amaphoyisa hayi ngiyakuzwa baba ngiyabonga futhi mawuzogcina nje isithembiso sakho baba ngiyabonga futhi ncinci mhlambe nongifonela ukuthi senikulungisele lokho sibuye futhi sizokwenza wasenza manje hayi ayisithembe nje ukuthi kuzozama hayi babukele emakhaya siyabonga kakhulu siyabonga uxhaso lwenu asidiniwe yinina nansi futhi ningadinwa yithina nisixhase ngendlela nisixhasa ngayo ubonga lo kamkhize bafowethu ngiyabonga